nani kuzo zonke indawo lapho khona nibukela khona i-podcast affirmation. Igama lami nguSihle, ungene into eMkhize, uhlelo ulozolo Maskandi show. Namhlanje sihlezi nensizwa phuma le eSouth ngikhuluma ngoBahubhe. Bahubhe mfowethu, sicela ubingelele uzethule siqhubeke. Awusuka nineka bo. Enganemini ukukho umnumzane uBahubhe awusuka niniyeka. Udlula benza njalo izolonda vela zibe sengathi akabona ngalutho sidalo. Sanibonani. Ngiyabingelela esweni sonke esibuka lo hlelo uLozolo. Sengila yanina. Sengila. Sokunjalo nje akusondele wonke umuntu azoza ukuthi kuthiwani asibonge. Siyabonga. Ngane yakwethu siyazi ukuthi uqhamuka eJolivet. Umuntu obheke i-podcast affirmation obuka uLozolo uzofisa ukwazi ukuthi iJolivet ikuphi, awumthathe nje umuntu umbeke esithombeni ukuthi iJolivet ikuphi, yini engangenza ukuthi ngelanga ngifisa ukuthi ngiye khona. Indawo yaseJolivet mfowethu kahle hle sokuzokwabizwa ngeJolivet kodwa indawo eyasempunga, igama lendawo esempunga. Kusho ukuthi kwaba khona indawo nje ebekujwayelekile ukuthi inezitolo, ngingayibiza ngedolobhanyana nje lincane kodwa ke izitolo nje ebezibizwa ngeJolivet. Kwagcina mawuchazela umuntu kuba lula mawuthi eJolivet. Kwagcina sokuyigama nje libizwa njengendawo. Kodwa nje indawo nje esemkhomazi kahle hle mawuwela umkhomazi ushona le udlula komzinto uzofica iJolivet iphakathi komzinto ne-high flat. High flat kusuke sokulula futhi ukuthi ufike eXhopo. Ngicabanga ukuthi ibanga elifanayo. Uma usuke ekhaya emzinto ibanga elifanayo noma usuke ekhaya uye eXhopo ibanga elifanayo. So isikoti nje mfowethu esinenjabulo okuhlezi kujatshuliwe kusona la kwaza lwakhona ke oBahubhe. Labo sobabona namhlanje Mkhize. Bahubhe, ungitshela ngane wethu kwenzakalani sikubona kuMaskandi kwaba ubizo noma ingoba vese uMaskandi nje vese abantu bakaMkhize bayawuthanda ngoba baningi. Hayi into engiyibukayo la wena ngane yakithi ngizothi ubizo ngoba into mawuye kuyona ngoba uyithanda iyakwazi ukumtshela umunye umuntu ukuthi ukuyona lento ngoba wena uyayithanda kodwa yona ayikho kuwena. Yingakho kukhona abantu abatholakala befeyile intweni, yingoba basuke bebuke into iyinhle komunye umuntu bayithanda kani ababizelwe kuleyo nto wayiyeka le yakhe. Izinto esibizelwe kuzona ke ayifani, ziningi kakhulu izinto ebengingazenza ezinye engikwaziyo ukuzenza kodwa nje ngenxa ukuthi le ibe ubizo lwami ngazama nokuyibalekela ngoba yenza ukuthi uma uMaskandi ubukwe kabana kwazi ukuthi maqali bakwazi ukuthi uma uMaskandi feyile ungafundi nje ube mube ebusweni phinda uguge udabukise nje uqhamuke ngoba nako uzojatshula kwazi ukuthi mawusina futhi kwazi ukuthi mawusina nje uyinto engenamsebenzi uyinto yokujabula ngoba nako seyidakelwe utshwala yabona. So bengiza nje kuyona nginayo lento nami ngiyathanda ukuzibona ngumuntu ophethe izingane nami ngise-style kanti uMaskandi kusosikhathi ubuthi uma uMaskandi ushutha awukho e-style awunayo nje into ephathekayo engathi omunye umuntu akakuthandi. Ngakhumbula ingoma yakho ethi nami ngiyafisa ukubhukwa nami ngiyafisa ukuba seyindawo kusho zonke into ezinhle. Yebo yabona isikhathi esiningi emcimbini ephezulu makuzoba khona umcimbi mawubona kuvamile ukuthi uMaskandi uqhamuke kamumva ngoba imaqala manje ukuthi uMaskandi uhlonishwe kodwa uMaskandi bokuyinto nje eyaziwa njengabantu abasuke bengacabange kahle. Sase sethi no hayi kusho ukuthi ngibizele ngoba ngagcina ngikuyona lento khona ngingayifuni nginjalo ngabona ukuthi kodwa manje ngithi ngibhekeze yonke into fanele ngiyenze kuvele yona nangempela sengize ngawuBahubhe nje leyo nto siyangifakazela ukuthi hayi iyona ngempela. Awukazi udlule kancane kwigospel uthi halamuze ngadlula mfowethu kahle mina ngikhulele ekhaya elikhonzayo
eKhaboma umalume wami unebandla so ngakhulela lapha enkonzweni le ngavela khona ukuthi ikhona into engiyifumbethe kodwa ke ngiyifumbethe esontweni kwagxila kakhulu leyo kholo ngithe noma sengizama nje ukuthi ngiphume ngithi ngiyokwenza izinto eziyikhono nami engizidingayo kwabalula kakhulu ukuthi ngisebenzise igospel ukuze ngifinyelele kuMaskandi ngoba kwesisikhathi uyayenza into ongayithandi ukuze ufinyelele kuyithanda kube like stepping stone ngiyaphoqa kwesikhathi kumele uthanda abantu ongakazi wabathanda empilweni uma nje bephethe lento oyidingayo bathande labo bantu ngoba impilo yakhe incike kubona so kwalento nje ukuthi ngize ngiqale igospel bengiyenza futhi bokumnandi kodwa beyikhona into ebisho ukuthi akukabe yiloko engikufunayo ngoba bezikhona izinto ebezenza ngisho abantu bangibuza ukuthi awu mfethu yini ungayi kuMaskandi hayi kwadla ukuthi ngiyayazi leyo nto kodwa mawusho ngaleso sikhathi bengikuphikisa ngithi mina suka ngizobe ngiyenzani lapha kuMaskandi ngoba bengizwe ukuthi ngifuna ukuthi ngiyilwe nale kwadla ukuthi yona ithi ngeke ukwenze lokho nangempela sengigcine sengikhona waqashula ke bafo wangena ke kuMaskandi album yakho yokuqala sithatha usibeke ngayo noma sengingasakhumbuli kahle kodwa ayikhipha ngixolele makhona engingasakushongo ngizobe ngingasakhumbula kodwa okubalekile ngiyakukhumbula ialbum yokuqala ngaqala ngenze ingoma e3 nje ngoba ngangingenayo isho ukuthi izokwenzeka lento kuna album yokuqala la isihloko sakhona sasithini kambe sasithi khulileka ngisekhona yayimnandi kodwa nje ila ngangithwele khona nzima ngempela ngoba abantu babe ngithathisa kwento nje engazi ukuthi ayikho kahle la ekhanda futhi ke ngaphinde ngaqhamuka noshuni wena uthi ushuni thina mabhenqa sithi ushuni safika nendlela nje ehlukile ngafika nendlela engajwayelekile okwenza abantu bangibuka nje ngawo kwacaca ukuthi lento engiyenza ayikho kodwa kwakhona into ethi nje no man fika nento entsha uma ungenzile uzokwenza yipi ngoba yonke enye khona inabanini bayo kanti la mina ngizoba ubahubhe uma ngizoba ubahubhe angiba ubahubhe ngayo yonke into ngikuvela ubahubhe hayi kuvela enye indoda kubahubhe ngase ngithi le ngizoyiphusha kuze kuyovala nangempela album yami ngayidlala nje sikhashana kwaya nga-add ingoma zaba u10 zitheme sezu10 ngaqhubeka hayi kusuka lapho angiphindanga ngashona phansi noma ingazange ifinyelele emsakazweni kodwa kubantu njengangiya kubona ila ngazibona khona ukuthi hayi kukhona la ngiyakhona kwadla ukuthi namandla kuleso sikhathi ngangingenawo lokwangempela ngangisajabuliswa nje ukuthi ngiculile abantu banginikeza u2 ngalala ndlela ukukhuluma ngale u2 ngisizwa akithi nami ngiyakhumbula mengidlula lapha nakoSiphingo nangu bahubhe laphana naku Pine Town laphana nangu bahubhe la workshop nangu bahubhe ugqoka ibhuzu anganoma la masipala noma la kuphi akayishaya ngoma unya lubuya phezulu awungitshela mfethu ngaleso sikhathi ushaya ingoma emgwaqweni abantu bakuphonsela u2 amashumi ngaleso sikhathi uyayibona ngelanga usemsakazweni ku-TV uhlezi kulozolo Maskandi show uyayibona izinto ezinhle zenzeka noma uthi nje ngiyenze engidlale ngawo mfethu mina bengiculela indlala ngisuke ekhaya mina elibhedayo yonke le ngikuyona if ingifice ngendlela futhi khuluma iqiniso nje phambi kaThixo naphambi kwayezwe libukayo hayi mina bengiculela indlala ngoba ngafika ethoni ngiyilambele ngingenalutho anginamfowethu anginayo nje abafowethu abakhona abafowethu akekho engilamana naye kodwa abafowethu nje obamncane obamdala kanjalo ngenhlanhla abanye babo babengithanda benginako ukungisupporta kodwa futhi ke ngeke phela uhlala eKsethekwini la ayike uhlala enye indoda nje caca ukuthi wena uzogadana nenye indoda ukuthi idlile inengalo ezu4 yabona ngase ngithi no angiyenzele ukuthi ngilale ngidlile ngangiculela indlala ngempela mawangifica ngisina nje uba ukungibona ngikwenza mfethu ngangithi makwenzekile ngathola imali mhlambe ewu70 kuba ukuthi sengiyazi ukuthi leyo mali yesonto lonke ngizokwazi ukuthenga igwinya leyo mali u10 abawu5 lapho shuthi isonto lelo vele kulezi insuku ezinye bese ukuthi angithathe lo R20 lo ngithenga ithikithi lestimela yabo hayi ke igwinya ke thina ke amanzi alihlisa igwinya ingakho namanje siphuza wona abalekile angisiza kakhulu mhlawumbe abanye bawaphuza nje mina ngiyazi ngiwaphuzelana
so ngiyazi ukuthi kulo 20 rand omunye ithicket lesitimela ngiyahamba ngiyophanta ngengayo le okuhambe kwahamba ngathi ngiyabheka ayibona kusengibalo 500 hayibo kwaya ngathi hayibo na umhlola hayibo ngabalo 700 ngaqala ngabona ukuthi no ngifike la kufanele ngifike khona abantu uyabona kwathi ukuthi nabantu sebeyaqala bathi mfowethu uma uke wayeka lento yobu awusazibulali wena usubulele nathi ngoba sesiqalile inhliziyo zethu zisele kuwena ngase ngithi no ayike akuvele ku45 ngithe sengikwazi nokuthi ngoba ialbum yami yokuqala mina ngayenza ngesikweletu e-studio ngenhlanhla kwathi kuyophela inyanga ezu4 ngakwazi ukuhamba ngosikhokha leso sikweletu nakhona ngizwelwe umuntu we-studio ngoba kade ngiyobheka omunye wabaculi wasengizwe lapho athi mfethu ayikho into ongayenza ngaze ngithi isipho so studio bese esakusiza kangaka kunensizwa la kushiya uMantongomane lo hlezi ucula ngayo engomeni lo mfana mhlambe ubona nginokuthi ngimnake kangaka unesandla esikhulu ekutheni mina ngibonakale ngiphila hayi impela uMantongomane nami angimazi kodwa ngimazi ngawo mina lo mfana nganginako nje ukuthi ngiya ngiyozisiza omunye umuntu ngoba ngizazi ukuthi ngiyakwazi ukuyenza into le ndoda ivele ifike ngithi mina mfethu ngiyathanda abuza awukwazi awuthanda ukucula ngithi ngiyave ngithanda inkenganye angaze ngibe nanemali mina elingene uhalf athi mfethu senzele ngoma ezintathu ke esagcina sengibuyakela ngithi mfethu hayi bunaka kunomehluko wathi asi-add sayi-add zakwaphuma album wasethi hayi mfethu uyongikhokhela mosu right ngaphanta ke manje sengiphandele isikole ngenhlanhla kuphela ngenyanga ezo4 ngahamba ngayokhokha imali yakhe emva kwaloko saba nobuhlobo obungaphindanga baphela kuze kube yenamhlanje sesenza into ezinkulu nayo sewuMantongomane ngoba leso sikhathi sasihamba ngeenyawo sobabili isimo sethu sisibhedela ukuthi yena usekhaya ke mina isimo sami esibhedela kakhulu kodwa manje sesikwazi ukuthi sibe zikhondla nathi ehlonishwayo babukeli sasenayo uBahubhe igama kusihle ungene entweni wakamkhize uhlelo ulozolo Maskandi show kanti sisakaza ku podcast affirmation sisemhlanga wawuthi ke kanjani sisakazela uMaskandi emhlanga wawazi usamabhinqa waseyinto njenganje ngiyakutshela wena sisazoxoxa kabanzi ngoba siyafisa ukuthola ngezinto eziningi esenzama achievement ezenzakalile kuBahubhe njengoba simazi nje ukuthi impela ubalwa nabanye abaculi abahlonishwayo kuMaskandi Bahubhe mfowethu sitsheleke manje ngokuthi kwenzakalani noma wanyelwa inyoni esandleni noma okhabazela benza sabona uBahubhe usewina imoto enkulukazi Toyota Fortuna kwenzakalani mfowethu ngoba uyachaza ukuthi uyiphumelele ekhaya elingelihle uyizamela ngakho kodwa nje waqhamusa ubashaya amakhanda bonke abacule emncintiswaneni usuthola imoto sithatha usibeke nje mfowethu kwakufanele abaculi bahlakaniphe bafunda ukungivimba eli ngoba babona ukuthi ngizoyona vele lento khizi yabona usuka umanyawo bese uyokungena kwifortune kancane yabo bangisancane yabona umuntu ngamthatha mina ngaqale ngawena i best newcomer indondo nje kwakusawugoba ke yes Masatma Awards yes la ngaqala khona ukubona ukuthi ayibo khona la ngiyakhona nabantu abaningi babuya bathi Bahubhe ngeke mfethu mina ukudlalwa emsakazweni angaze ngihambe mina ngemsakazweni ne-CD ngiyothi ngiyacela ngilethe i-CD le library cha kwakufanele babheke lapha abaculi ngoba zazikhona izimpawu ezithi ngiyakude kwakufanele basheshe nje bayindaba yami basheshe bayivimbe ngoba kwase kuzofika isikhathi la ngeke ngisavimbeka khona zaba khona izimpawu ezazingithusa ukuthi abantu abaningi bafica bethi ngibuye library ngibeka ukwenza ukuthi kade ngiyozama 1 2 3 mina zonke lezi zinto ngificanga kuzona mina ngacule workshop kukhona omamkhoza angazi ngifuna singene lapha umamkhoza imicimbi othile lapha mina nje benginalento yokuthi mangeke ngabona abantu abaningi kukhona isound lapho ngiyosifaka nakhona ngafike ngicela nje ngibona ukuthi aziyanzima ke impilo ke labantu abalaba right bonke wena kunensizwa lapho kuthi DJ Oros ngiyambona omkhulu nje omkhulu ongaka ungathi Oros ngathi Oros ngempela yeah so lo bhuti lo weza kumina ngathi ngafika ngicela ukucula kwathi hayi bangilahlela le kude
kwakhona oyedwa uDJ Orisothi abafathi amnikeni ithubo lengoma yodwa kugcwele la se-workshop eMastephisini kubizwe abaculi abaphezulu yabo mina ngiza njengomuntu engithi ngicela ukuthi nje ongenani ngindlalele bona kanti lana mina ngimninge workshop abantu sebeze bangijwayela ilento ukuthi bona njengabantu abasezingeni abangazi abakwazi yasho kanye ingoma yami lapha yana kanye ngathi we mama kaNomthandazo yabona ngoma leyo mvumo leyo kwavela kwasukuma iworkshop yonke kanti bese kwangena abaculi abaningi engeke ngibasho la bajatshulelwa nje lokusho kububa babaculi ngithe mangena mina ngiphethe isiginci sami esidabukisayo ivest lengwe tracksuit ya 70 rand ngangiyithenge kwesinye seyitolo angikholwa ukuthi kufanele ngisibize la ngoba mhlawumbe sengiyona hayi ke uma ngifike lapha yana mfethu ngicule kwamina ngiyikholwanga leya kwasukuma iworkshop yonke mfethu kwadla ukuthi lento ngiyayenza mase ngiyenza ngiyazikhohlwa ngayenza mfethu ngithe ngiphuma ngaleyo ngoma yami eyodwa ngaphuma ngaphinde ngoyidlalela le ngoba ngangazi vele ukuthi akekho umuntu ozonginaka kodwa kwasuka uDudukhoza abona uma Mkhoza ngiyamhlonipha impela ngifuna sikhuluma wasuka lapha ya abaningi bayasho ukuthi abantu ababehleli phambili kuma VIPs wasathi uDJ Oros beza ngizithi bazodlula kanti beza kumina afike uDJ osangixhawula athi yensizwa kithi size kuwena la ubani wena ngizichaza athi Mkhoza athatha inamba yami athi hayi khona uzokufonela hayibo usathukile manje bonke abantu mina mangicula babefika kumina umuntu asathi inamba yami ngavele ngazitshela ukuthi ayivele ezinye izinto ezenzeka la kwadlula mfethu 2 days the kusuku lwesithathu kwakhona inamba engenayo ekseni kwako9 ungizwe aqala athi hey ungizwe Mchundu ngithi mina uyayikho leyo nto manje nginento ethi ngeke uze kwenzeke ngoba nje awucabanga ukuthi ungasondelana kanje ngazi ukuthi mfethu ngathi mangithothi wena ngempela athandaze efonini ngathi hayi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakho kasho kanje kusuka lapho angiphindanga ngashona phansi noma ngingazange nginyuka ngespeed esithusayo lesokuthwala ngoba umuntu ozovela aqhamuke manje nithi ambheka usenishiya kude hayi ngiyamsaba lowo muntu ungcono umuntu ozophanda nibhekile nifakazelana ukuthi kodwa bafethu sasikhona siyazi so into yami mina ayifihleki ngoba bengayenzeli ngamakhoneni bengiyenzele workshop wena womunye wabantu akade udlula ungibuka ngibhizi lapha yangipatanisa so emva kwalo kwazi kwafika isikhathi la ngingenela khona umncintiswano wemoto na futhi lo mncintiswano wemoto ngungenela nje sibaningi ngoba bekhona bonke omaskandi yilento yokuthi uthathe kancane into ke mayenzeka kuba sengazi ukuthi into njengeyenzeka mina ngase ngithi no le ngizoyisukumela le ngisukuma kodwa ngingazitshela ukuthi kungenzeka ngangifuna lento yokuthi ngilwe ngihluleke mina ngifuna ukuhlulwa ngilwile nangempela ngalwa mfethu ngalwa ngihambe ngene emabhangi ngene emasontweni ngiya noma ikephi ngoba ngazitshela ukuthi yonke indawo makukhona abantu nje kuleyo ndawo ngizoya ngiye kubantu abasindisiwe ngiyeza yonini ngiya kuma lifestyle ngibotha abanye banginayini abanye baboshi bangenza bangithathisa kwesilimo kodwa ngibanga ukuthi kubantu abawu15 uma nje abawu8 bethe siyavota bavota abantu balobe vota abantu ngithe ngibheka abantu nje ngelinye ilanga sesiyake emncintiswaneni ke vele kwakunomcimbi ngangivele ngiqashiwe nami siyalaphana nje angikho ngempela kulento yokuthi ngiyenzeka kodwa ngiyazi ukuthi futhi ngiyenzile ngangifuna ukuthi kube ukuthi ngikwenze konke kanti sengizothola imoto ngabuya naye same time 2017 nje mina kwathi kuthiwa happy new year mina ngangithi happy fortune yayintsha sha uBahubhe kwakwethu uhamba ngefortune namanje usahamba ngayo 2017 wayithola ngawo nje umculo nje akukho konye umculo nje sahlezi naye ke nganza kwethu mfowethu mesiqhubela phambili ey'ngomeni zakho engike ngiyilalele khona le yangithintayo nabo mhlawumbe isihloko ngeke ngisisho kahle kodwa ngathi mengithola umyalezo ngafisa ukuthi ngendanga ke ngizwe sikwenzakalani ngaleli quantum leli laqedwa abantu ulelu quantum hayi mfowethu ithanda ukuba buhlungwana yona ngoba thina amaciko kubalekile ukuthi sinxephezele siphinde siveze imbono noma sikhuze la fanele makuliwa ngengoma kuzwakala kalula
uma uzokhuza ngento eyingoma ngoba ingoma iyakwazi ukuhamba ifinyelele kulona lonke izwe ingakho ma befuna ukuhlanganisa abantu babo inhlangano ezithize kwazi ukuthi makuzoba khona abaculi kulula ukuthi bakwazi ukukhuluma ngoba thina sinezinto bazokwazi nje into enathi phakathi kulula ukuthi ifinyelele endlebeni zabantu so ingozi ngempela mfowethu le yenzeka ngakithi kwangeve nje kuyinto engiyithathele emqondweni wami ngoba phela kuyenzeka ukuthi ingoma ifike ngoba ucabangile nje waluleke ekhanda kwenzeka nje ingozi kwabhubha abantu mfethu ngakithi yababhlungu kakhulu le yanto lengafikelwa khona ingoma ukuthi cha nami angibe yiciko ngiduduze ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzeka lokho bahamjelwa imndeni abangablame kakhulu udriver noma izinto ziyenzeka ngendlela yazo yeah akekho umuntu ongajabuliswa ukuthi kufa abantu futhi akekho umuntu ongajabuliswa ukuthi wone imphefumulo yabantu kusho ukuthi ngempela kwakuyindlela nje yokuthi uNkulunkulu enze ngendlela yakhe esingayazi ke thina mhlawumbe kwakumele ngithi Nxese dudu kunini lahlekelwe bafethu Nxese alihlangale ngehliyo yabo noma abanye baqale bayithatha ngesinxele kodwa bathi bese beyilalelisisa kahle ingoma weza ukuthi babone ukuthi I know umkahlehle wawuzothoba amanxeba okuyinto ke engizincomayo ngayo ukuthi nami kushuthi ngiyakwazi ukuthi ngiphose sivivaneni ngithi Nxese la kufanele ngithi Nxese khona kunjalo wethu mesiqhubela phambili awusibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani ngamaBhenanyawo amaBhenanyawo sathi uma amaBhenanyawo mfethu aduma sathi silindele ukuthi azokhipha amaBhenanyawo kwacebeza iziba kanti ngiyazi nawe uyilunga lawo ngizokhuluma iqiniso nje mina ngoba ngumaskandi oneqiniso iqiniso ke lenza umuntu angalast so ningaphathe kabi mangisheshe nginishiya kulelizwe ngoba iyangihlula lento yamanga iyangihlula ngoba amkhize mina nawo wakithi lento ekumina nakuwena ikhona so kusho ukuthi nje uyayazi amaBhenanyawo akhona kodwa kwasuke konakala ukuthi kuhlangana abantu abaziyo bonke nayo into yasishaya usiyazibona sashawa ukuthi wonke umuntu uyazi uma wazi kakhulu isikhathi esiningi awuthandi ukuthi kube khona umuntu okutshelayo ngisho ubothe umtshela iqiniso kuwena kuba sengazi ukuthi ulahla isithunzi sakho kanibheka ke nokuthi isithunzi sakho silahlwa yini asikwazi isithunzi ukulahlwa iqiniso isithunzi asilahlwe umuntu obukisa ngawe noma olwa nawe hayi okhuluma iqiniso so amaBhenanyawo mina ngokwami nje awabulawanga into eziningi abulawa ukuthi sonke noma wonke angithi sonke sigudi la elisigudi la akekho ohalelayo ukuthi alalele omunye ekubeni sonke futhi siyahalela ukulalelwa nezwa ukuthi amaBhenanyawo yini enza ukuthi ngizothasha uphoze kwahlambe sengenzeka noma yini kodwa njengamanje amaBhenanyawo uyachaza Bahubhe ukuthi amisa ukuthi bonke la kanjani bahlakaniphile into yasishanga amaBhenanyawo sasuke saba nekhono nane khona ngoba nonke lapha neshayela igigi saba nekhono saphinde sacula saphinde sakwazi ukuzikhulumela and saphinde sakholwa ukuthi singcono sangakholwa ukuthi singcono samaBhenanyawo sakholwa ukuthi omunye ungcono kunomunye kumaBhenanyawo leyo nto yasibulala kakhulu ngoba yenza kwagcina kukhona abathi no okunokungalalelwa mina nombani wakholwa ukuthi mengalalelwanga ngoba kafunwa kana kunjalo manje baningi kusuke kufanele kube khona umbono ophasayo ake sinje umbono movela uphasiso wami kanti mina ngilutho wena ulutho so uzoqala lento ungabe usayithatha ngokwembono yento ekade yenzeka uzofuna ukuyimisa ngendlela yakho ukuthi umbono wami uthathwa ngoba wena awukho kahle irong ke leyo nto amaBhenanyawo bangathiwa asibuyisele eceleni ukuhlakanipha noma ukuthanda sizoba right angabuya amaBhenanyawo bangasicela ekhonweni siyeke ukulwa isidingo singekho qinisile Khabazela ngoba kwazi kwafika la ekuthenini wena no Thaswa le Khansela uvele izinkulumo ezokuthi hayi engathi anisaboni ngasolinye kodwa ngisengahlala naye phansi uThaswa yazi ngayibuza lo nto uThaswa hayi wengene ezintweni saxaxiswa intombazane noBahubhe lo ntombi kwangeyona nina neyami intombi kaBahubhe
sengiyazi bafika intombi yenza njani ntombi kwenzakalani hayi usekhulumile uThaswa usithi naqhathwa intombazana hayi umkhizi yabona mfowethu mina nje ngeke ngichaze kakhulu kodwa ngizokutshela kona gadana abantu besifazana abaseduze kwena okay hayi bonke ungizwe kahle hayi bonke kodwa asibagada abantu besifazana abaseduze kwethu ngoba bayingozi lokwangempela 2 nathi bafowethuke asifunde ungabo othathekile ingabe uthathekile umuntu wakho angikujabulele akuba ukuthi mangekho unaye wena uphephile ngingashawa uvalo ukuthi ingabe ungene entweni usenzeni ke kumkami ngoba phela umuntu wami loya uyayizwa lento le so ngizoyibuyana nje ngoba into eziningi zonakala nje ngenxa yabantu besifazana ngeke ngizibuza umuntu imibuzo eminingi ukuthi ukube mawuthembekile ngempela uyintokazi yakwena uthembekile uhlulwa yini ukuthi umuntu umdiscipline yawe umbeke umfake emqeni ngoba vele wena uyakwazi ukudiscipline obheka umuntu osifazane ndoda uyakwazi ukugcina indoda imishela thola ukuthi uyakujabulela lokho ngingashela intombi yakho mina engangicebi uzuzibambele wena kuthi ngoba nakuse ngiyayibamba mesithi uyangishela uba so fela uzibuza ukuthi uyindaba ngiyibamba ngasekugcineni sonke lesikhathi bethulele leyo nto ikutshela ukuthi ingoba wena usuyayibamba ukube wena uyibambanga bokusekukhulu bokusazokwenzeka ubanika umuntu wrong lapho iyona ngokungangidiscipline mina ubwrong noma ungaqalanga kuyona buqale futhi kumina ngoba ngifunani vele ke umuntu wakho kuthiwa asigadeni bakwethu Bahubhe uyasho ukuthi asigadeni amantombazana hayi bonke kodwa hayi bonke ufuna ukisho kahle le hayi bonke ngoba umuntu osifazana uyakwazi ukukususa kuyena mase efuna ukukususa futhi umuntu osifazana uyakwazi ukuwelcome ngale kokuthi ezokutshela akuwelcome nje uzokuba uyongena enkingeni uthola ukuthi bosungena enkingeni amele alikho phela igama elithi wakwelcome lizomvuna kodwa kahle hle wena naye nizobe nazi enhlizweni ukuthi wakwelcome ngoba bheka intombazane mayingamfuni umuntu ayimniki ngisho inamba emnika inamba onjani nale libhungulule kuthiwa uMapensela nixatsheniswa yini manje nalo umkhaya wakho omunye uthena wengene entweni uzumbuza ukuthi umshayeleni noma yini lebenza sibafikisane mfowethu into ekhona le ngathini ayikho into sondelene nayo niyazwana noMapensela asinankinga nje nencane ukuphela yena uMapensela sathestana ngenkulumo nje sibanga futhi into eyayingatheni ile ngatheni kuphela kusasa kona amantombazane futhi cha ile mina ngathatha isinqumo kulento yamantombazane ukuthi noba ngabe wenzani yenza into oyifunayo izwe lakho nawe angikekho umuntu engifuna mina manje ukuthi athi ngivimbekile ngenxa yaBahubhe no shona khona umuntu obuyiswa into mayinhle sobona ngokuthi asimame mayimbi sobona ngaye egogela lapho ngishapha ngoba mawuthi uyamtshela umuntu kwesinye isikhathi ubona ukuthi ufuna ukumphatha kana akusikhona ke konke lokho akusona isikhathi la sofuna ukuphatha khona kwesinye isikhathi siyathanda ukuphila nabantu esothi masibabuka siziqhenye ngabo mangibothi wenza into engeke ngikwazi ukuziqhenya ngawe kulula ngizokukhuza ngomlomo kanye futhi kwesibili ngiyaphuma ngiyaphela ngoba bayasibopha benjalo nje so angikho lapho ngikule amapensela uMapensela umfowethu loyana mfana nje omncane ongakithi umline wakho mfowethu futhi ke oyimina ngoba ngisho emculweni wa adopta kakhulu style sami ngisho engibiza nje uthi bhuti yabo sasizibangela nje into engatheni kanti kunomuntu okhona lapho omunye wethimba wacikeka yabo wagcina beka isandla kuyena yabo yena enza izinto ezithize naye ezazi wrong kumina ngenziswa yile zinto zethu ke siyiphuzayo yabo
wakhuluma indaba enkulu yokuphuza nansi ingoma edla eshisa ikhotho uqhamuka featuring ngizundosi uminister lamaphoyisa ekhuluma ngayo kwi-podium kugcwele ngathi hayi yakhuphuka yaseyintweni u7 waphezulu ngempela ke manje yabona mkhize ukube ukuthi nje nginenkani ngenhlanhla inkani yami ngisebenzisa entweni ezinhle hayi ngabe impela umuntu uyangisukela mase kuza ngala ngikhetha ukuba isithothobalo ngangibiza noma engane ngiyavuma kodwa nje mase kuza entweni kodwa eziyaphambili ila uzofika ubone khona inkani yami ke ngiyazi ukuthi kune Paris lana yes ngiyashisa umthandeni uhleli kabi kodwa khona kunjalo nami ngifuna ukuhlukanisa unyaka yes angizuzwa ngaye awuzuzwa ngaye khamazela ngizwe ngomthandeni mina kuvalwe izolo uvoto okhozini impela ngihloniphayo ngiyamhlonipha lo mjidi sure unamandla anzima kabi futhi iParis yakhe ingozi ngoba isihambe ngokuphinda ngazi kangaka kweyami ingoma yeah kodwa noma kunjalo ngeke give up mina ngeke ngizwe ngaye manje ngeke ngizwe ngomthandeni ngeke uyabona ke insizwa leya kuukuthi ke ngiyinsizwa mina nami ngibhenanyawo ngensizwa nawe ibhenanyawo ngeke nami ngiyinsizwa ngiphuma lemkhomazo ogcola ngomoya so siyayibona ingoma yakho bafo ilapha ku top 3 top 2 noma idla nje ihlukanisa unyaka straight angangishaya nje methanda kodwa nje wabona top 2 top 3 fanele itholakale lapho ukuthi ke into ebhlungu imphumela ya top 10 ayikaphumi mhlambe sengikhuluma nje vela ayikho manje inkinga ka yonke incike kubantu abazovota manje nayo ke into vele ishonisa igazi phansi kanza kwethu kumnandi sasemnandi kodwa sesengasamaphethelweni nje manje sesigoqela ubafo la ubahuphe ukukhumbuzisa nje kokugcina ukuthi uhlelo ulozolo Maskandi show kanti sihlezi nesihambeli sethu lana ubahuphe ngana kwethu mase sigoqa nje sesigoqa nje sigoqa inkulumo yethu uthini kubantu nanku ama-holiday kaDisemba aqalile abantu bazophuma benze zonke izinto lezi egameni lokuthi sijabulela ama-holiday kaDisemba uthini kubona na unyaka omusha sibala nje insuku singena ukuthi u2024 uthini kubalandeli bakho mina ngithi kubona wonke umuntu ophila kulelizwe akekho umuntu ozalelwe ukuhlupheka okwakho nje ukubhekisisa ukuthi yini ngempela oyiphiwe inake unganaki ukuthi omunye umuntu uthini ngoba kunokwenzeka utshelwe umuntu akutshela into ephiwe yena ugcine uthatha le ephiwe yena kanti wena uneyakho futhi into esiphiwe zona azisoze zafana bafo njengoba nje kanje lokho ukuthi uzongibuza imibuzo ngichaze okuphiwe lokho yabona mina ukuthi ngisine emgaqweni njengoba ngisina namanje ngisho ngaduma kanjani mina ngisho ngihamba eBhanoyi ngiyoqhubeka ngisine emgaqweni ngoba eyami impilo noma eyami impumelelo iqhamuke emgaqweni angeke ukuthi ngoba naku sengibona umuntu ongcono o bese ngithi iyabheda leyo mpilo nayo into esishayayo uma umuntu kulonyaka akusukume kulonyaka ubheke ukuthi yini ngempela oyifumbethe ngoba uyazazi ikhona into osimo uyenza uzizwe ukuthi yabo le nginesmile ngisho ngabe kuthiwa inamali qinisa kuyona ngoba kusho ukuthi iyona ephethe impilo yakho ngelinye ilanga uyoba nemali ephindaphindiwe sonke sicule abantu bahamba ukuthi mawucula abantu bahambe bathi asimuzwa lo uyasiphetela ngempela ke lo yabona ke lo uyasiphetela kodwa namhlanje siyalindwa kuthiwa mengakafika ubahuphe la kusho ukuthi akuyona and bafethu uDisemba manje ngiyacela wonke umlandeli wami ayiphathe kahle angifisa ukubona umuntu neskipa sami noma olandela mina ngizwe kuthiwa kade enza into ephambene nokulunga la ekhaya sifundisa ukuthi abantu abaphile kahle baphile sizwane sibe umndeni owodwa sihambelane sithandane siphilelane ngeinhliziyo futhi angisakhuluma ngabalandeli bami kuphela kuona wonke umlandeli kaMaskandi nomlandeli wezinye inhlaka zomculo bafethu asibambaneni ivinoza kwethu ngani zakwethu yebo siyayidlala imidlalo le yamagama lawa kodwa bafethu ngiyacela akube ukuthi ngempela into yasemgangeleni leyo masidlala kodwa personal akube ukuthi siyazwana bafethu sishayile siyibheke bafethu imoto ziyabulala awukwazi ukugijima emgaqweni
phinde neziphuzo zethu angeke ngithi mina singaphuzi bafethu akuphuzwa ngempela kodwa sikhethe isikhathi sokuphuza azi ukuthi sengisemzini wami manje noma sengisekhaya sengiright ukuthi sengenza noma yini awukwazi ukuvela ubonakala nje futhi usiyaphoxeka ukubonakala insizwa nje iwostiki ihamba exagiwe ubulala igama lethu sangamajongo sizinsizwa ufuna kuvela ukuthi thina kushuthi ngempela asikwazi ukuzikalela awufuna ukuziphatha kahle insizwa ubuhlaba impela kodwa bheka ukuthi uphuza kephi uphuza nini siye emakhaya manje bafowethu asigodukeni siyobona imindeni yethu le ndaba ukuthi ngempela wena siyagoduka wena ugoduka uhleli la eThekwini wrong ngoba ingane zakho ziyakukhumbula hamba ekhaya uyivala kanjalo kuba Bahubhe mfamkhize uthi hamba ekhaya muyijongo awungabe usuyaxhaqwa nje ngoba ubulala igama lamajongo ubulala igama lezinsizwa igama ke mina ngusihle ungene entweni ngwakamkhize emashwaze ugama lohlelo ulozolo Maskandi show kanti uthi nabo bakhaya sithi ke